kwasengimelele kusile sompazi kusile Sanibonani babukeli lo Swan Samanzi Mnguni sila eSusankungu khulu uyaphila siyaphila Mnguni kunjani siyaphila amen mkhulu kukhona mina nguthisha geography ngiyayishaya geography kukhona i-topic leyo ukuthi ufuna sikhulume ngayo amagumbi amane omhlaba kodwa ngangakuzwa ukhuluma ngo north no south no west no east ihlangana phi lento nomoya le amagumbi amane omhlaba so kumele siqale sithole kuqala ukuthi yini igumbi kumele siqale sithole kuqala ukuthi igumbi yini ngoba lo four cardinal points oku north south east west ungama points noma usingawubiza ngani alright manje point nobe location eyodwa ama points kodwa igumbi it's a room yebo yindlu yesigaba esithile okungenzeka iphezulu noma iphansi noma iseceleni noma igumbi sinegumbi eliphezulu elihamba negumbi eliphezulu kungaba igumbi eliphezulu esandleni sakho sakwa right kube igumbi eliphezulu esandleni sakho sakwa left kodwa phezulu kuphezulu yes yebo or north east yebo also on north west yebo kodwa kungaphi kuphezulu akukho kuma poles yebo kuphi kuphezulu okay noma akukho kule vertical line ehlayo kula kungamagumbi amangaka omhlaba amane akuphi osemhlabeni siphinde sibuye ezantsi sinabantu ababili noma sinezindlu ezimbili ezikuphi la south east south west okay njengoba sibuyileke sila uthi mkhulu lamagumbi north east north west south east south west hayi uthi north wona amagumbi lawo ileso space ilesa space esingathi siuphaya noma cheese shape hayi angithi phela no north south east west ufollow ufollow but manje sikhuluma ngalezi ikhala lezi ezisalayo ezakha unorth east ezi cheese pie noma ezi cheese piece le cheese piece sure cheese piece ziwukukhanya kwaleyo ndawo ngoba ilight elima kanjeyani njenge cheese sure okay amagumbi lawo siqala ngegama elithi igumbi ukuthi lisho ukuthini amane okusho ukuthi ama group amane asemhlabeni amagumbi amane akuphi asemhlabeni okusho ukuthi sino Mpumalanga sino Ntshonalanga sino Ningizimu sino Nyakatho amagama alamagumbi amane omhlaba okusho ukuthi lapha phezulu ngoba kahle ne group ima kanje uyibamba kanje ulokhozana ayiqondi akazi yathi ima kanje okusho ukuthi iNorth Pole kuphi iyaguquka imanithi phindith yebo imanithi phindith ithobisa ikhanda la ikhanda lithobe ngakhona kuba yini kuba isama liphinde lithi ikhanda kube iwinter ngaphezulu kube isama ngasezantsi kodwa neglobe nje mawuyibuka iglobe la ibambe khona ibanjwe kuphi ayibanjiwe phezulu ibanjwe isilandile isilandile ukuma komhlaba ithe 7 angithi okusho ukuthi ubaba nomama bazale ba ingane yomfana nengane yani intombazana iGemini le angithi iGemini le uMaster Sign noma inkanyezi yini iGemini iPisces le aba 1 2 umama nobaba
Akwesiyeke-ke ngama-star sign ngoba ama-star sign azosuke bese efuna ukuthi sijule kakhulu size sigcine sesiphumile esihlokweni samagumbi amane ini omhlaba. Sinompumalanga okubaba sibe nontshonalanga omama okusho ukuthi makuthiwa imimoya noma imfundo yasentshona kukhulunywa ngani ngomama kukhulunywa ngani ngabelungu kukhulunywa ngani ngesilungu kukhulunywa ngemfundo yobudokotela basentshonalanga kukhulunywa ngani ngomama. Okay. Ngifuna ukuthi siyilandele angithi sikhuluma ngeithunywa zamagumbi amanomhlaba Okukhipha incwadi lapho ubhale yonke lento kuyashuba manje. sikhuluma ngeithunywa zamagumbi amane omhlaba umama nobaba okumpumalanga nobani nontshonalanga empumalanga kuphila imoya yamakhehla noma kuphila imoya yabantu besilisa okungobaba entshonalanga kuphila imoya yezangazi nomama kuphi entshonalanga okusho ukuthi eningizimu kuphila imoya yabafana nezinsizwa angithi eningizimu bese kuthi enyakatho ngoba laba babuye bahambe nesibeletho iwo kuyiyona into enyakazayo edikizayo. Unyakatho konje umuphi? Unyakatho uphansi kanye nomama phela phansi fanele ukuthi ube phansi kanye nomama. Yebo. Why try to say eningizimu Afrika? Eningizimu neAfrika basho khona ukuthi siphansi kodwa eceleni ngoba phela lapha phansi ezansi kuleli side engilishoyo sisoceleni ngakwa right thina sicishe siqondane nepole lapha ne North Pole thina kodwa sizezansi kuphi enyakatho kuphi eningizimu lapho kuphila khona umoya womuntu wesifazane omncane. Ingakho ubona isizwe sakaZulu nje sithanda ukuthi kuyohlolwa ini intombi umuntu wesifazane simqhakambise sithi zimbalizane zezo uqedile ngoba thina sibekwe lapha ezansi uthe South of East. Yebo sibekwe lapha ezansi South of East thina sibekwe khona siyavumelana. Sibekwe South of East. South of East noma South of West? It's Southeast team. Southeast? Yeah. So South Africa kuphi? It says answer, but Southeast. Yes. Yeah. Okay then. You should have a point to Masbega Tina. It's 30 degrees, 27 minutes, number seconds south. Pina City at 30 degrees, Pina City east, so southeast. Yebo. Okay then. Uma ke sesibuya lapho ukuthi unyakatho ubani intombazana unyakatho ingane yentombazana yazalwa ubani umama ikuliphi side iseside likababa ubaba ulapha phezulu eNorth of East. Yeah, Northeast. Yeah. North of East. Yeah. Uzobhala phansi mbukeli Yasho intombazane ihamba nobaba sekuyahlukana manje kuhlukana kanjani phakathi kunale vertical line ehlukanisayo ukuthi iNorth of East neSouth of East. Yeah. Impumalanga nani nentshonalanga njalo nenyakatho impumalanga nani nenyakatho iningizimu inani inentshonalanga ikanje. Yebo. Okay mama mkhulu ngoba nguthisha mina ne. Yes. So kuzoba nzima ukuthi umuntu ayiqonde lento eshoyo ukushoyo. Ukhumbula umkhulu ukhuluma nge-North Pole etiltile. Yes. Then ilanga lona alitiltile ilanga lona umhlaba lo esikhuluma ngawo ilanga lona liqonda sikhuluma ngomzimba womuntu. Sure. Yayizwa lona? Yes. Ilanga lona liqondile but ukwenze njani kwatilta ini i-earth. Yes. Ilento umkhulu athi ngala uqondene nelanga because ilanga lijwayele ukushaya kakhulu phezulu. Yebo. Then lishayela ngasezantsi. Yeah. Okay. So that's why west the western side kuzoba nomehluko. Akufani nje ukuthi if i-earth benjani ibiqondile.
islantile Ingakho veze ithombe lapho uyibone leli ingakho kukhulunywa ngomzansi Afrika, ukhulunywa nge-South of East. Qedile. Ukhulunywa ngalabo abantu besifazana abayizimbali zezwe. Imbali zezwe izingane ezincane lezi ezisuke isahluma, isakhula, iyaqhakaza imbali. Ihamba ikhulu ibune. Kodwa mkhulu ngicela ungayeki ukulendoza ukuhamba ngomoya ngoba zikhona ezinye izinto esizifunda esikoleni ezingelona iqiniso. Hayi mina angikhulumi indaba zekho. Sengisho nje. Yebo. Ngoba nasi singisipela yisona lesi sifundisa ngazo ingane lapha esikoleni. For example, kuyaziwa ukuthi America ngesikhathi ithatha isithombe ibuka from the moon. iAfrica yayithe yithi esiphezulu. Hayi uyabona ke lapho bakhuluma enye inyakanyaka nje abantu beyilungu. Mina ngikutshela ngalamagama abantu abayi4. Ubaba owumpumalanga igama lakhe. Okay. Umama owuntshonalanga igama lakhe. Ulokhuzana ingane yomfana kulamawele enwabiza esikoleni nithi ama-Flattenant twins. Nina nithi ama-Flattenant twins kuphi ezikoleni ngoba nina nenzela ukuthi kubukeke ngathi lama twins akuyiwona amakhosi, kanti ubukhosi buphethwe ubulili obubili. Buphethwe owesilisa nowenjani owesifazane oyokhada inkosana nani nenkosazana. Manje uma lamawele engabafana boba omabili azoba yiningizimu kuphela. Iningizimu kwathiwa kwakuyindawo enamazimu amaningi lapho abantu ababedlana bodwa. Babedlana njelani laba bantu eningizimu? Babelalana noma babedlana inyama nenyama? Nina nithi ama-Flattenant twins la ongesiwo ama-identical. Okusho ukuthi ama-Flattenant twins akusiwona ngokwesilungu ngoba bebalekisa ukuthi ubukhosi buza nalamawele anjani angama-Flattenant angafani. Umfana nani nentombazana ibona abakhanda ubukhosi ngoba bazozala inkosana nani nenkosazana. Babukeli sizoba no part 2 ungasabi. uMazibuko maqhubeka Mazibuko ukhuluma ngama-twins manje umfana nani nentombazana okuwunyakatho nobani noningizimu lo north east yebo okuwunyakatho nani noningizimu wenza inyakatho lo wenza umkhuba ojulileyo ongeke uzuqonde ebe eyingane unyakatho. Ngikhuluma ngonyakatho. Ngikhuluma ngonyakatho. Selusize thina isiZulu ifende sesishiye. So unyakatho north, south of east, southeast, okay. Southeast. Yeah. South of east. Yeah. In unyakatho. Okay. Iningizimu north of west. Okay. North of west. Iningizimu north of west. Okukutshela ukuthi lo uwele esayidini lika mama. Ingakho uzombona umama ethanda ingane yakhe yomfana kakhulu, ubaba ethanda ingane yakhe yentombazane kanjani kakhulu. Laba babelalana bodwa laba noma babedlana bodwa. Laba okubani oku north of west. Okuyini okuningizimu babenzani babedlana bodwa uze unomkhubulwane ekhanda utshwala enzela ukudaka lo ukuze akwazi ukulala naye ngoba ebona ukuthi balalana bodwa. Lo phela uyabesaba unina lo angini yena usesayidini kanini manje kumele kukhandwe abantu uzomkhanda kanjani umuntu nonina. Oy. Eningizimu nani nenyakatho. Amagumbi amane ani omhlaba zithunywe ingane lezi ezine. Wethukile manje umnguni ungethuki. Sithe entshonalanga kuphila umoya wani wezalukazi. Okusho ukuthi lo mhlaba mawuphenduka kanje uthi uphendukele elangeni.
ilanga lihlale linjani limile alindawo kodwa umhlaba mawuphenduka awuphenduki kanje usha ugomonqo yeah awuphenduka usha amafoni uthi uyatwist eceleni okusho ukuthi ilanga likhanyisa ngapha liphinde likhanyisa nanga usho ukuthi makuwumpumalanga loyana kuumoya wamakhehla asuka empumalanga yephi entshonalanga ayentshonalanga okusho ukuthi umnyama busala bekhona kuphi entshonalanga okusho ukuthi ukukhanya kuyaba khona nakuphi nasentshonalanga akubi sempumalanga kuphela ngoba umhlaba wenzani yajika bese kuthi kulaba kunyakatho neningizimu siyalingana lapho bangamawele akubalingana zingane zomuntu bayalingana okusho ukuthi ubukhosi yilapho bulele khona ngoba ubukhosi ukulingana abukho ubukhosi obukhulu kunokunye ingaka amakhosi engafuni ukuthwasiswa ingoba siyalingana noGobela mangina amakhosi nje siyalingana nobani noGobela kufanele ukuthi sisizane sibonisane ngoba nami nginawo amakhosi angafuni ukugoqiswa ingane kumzali ihlale enjani zincane zilingana ingane alright umzali ihlale zinjani zilingana uyadlala mnguni siyabuya ke siza la ilapho ubukhosi obukhona ilapho ubungcwele ufuze ngabe kunjani bukhona noma ubungcwele lapha obunjani obukhona ngoba laba babili bahlanganisa lo obaba nalo omama ngisho bengabalekelana laba babili kodwa makusekhona laba bazokwenza siyabuya ke sithe zithunywa zamagumbi amane omhlaba ayi sisazoke sithinte indaba kaJesus sizoke sithinte nje lengilozi uma ngifundiswa ngilele ebusuku ngegama likaJesu bakuthiwa Jesu ukhulunywa ngegama likaJesu indoda eyajezayo uYesus ya isijeziso umuntu uyezwa na wajeziswa uJesus owajeziswa okay akusiphume lapho sila kumagumbi manomhlaba amane asemhlabeni sineqhugwane eliphansi sineqhugwane eliphezulu bese siba nelanga inyanga sineqhugwane eliphansi sineqhugwane eliphezulu okusho ukuthi iqhugwane elibheke phansi eliwubhesini umama lo elikhongozele umama lo bese kuba iqhugwane elembozile ingakho kuthiwa indlu eliqhugwane indlu yamakhehla amadala noma indlu okhokho ke amakhehla amadala iqhugwane elingamele alikho iqhugwane elibheke phezulu kodwa likhona uma uzobuka nenjulo yomoya liwumama lemukela umoya oqhamuka phezulu kuza kulo ingakho umuntu wesifazane ehlale ngaphansi akabe ngaphezulu uyohlale ngaphansi noma uyohlale enomoya wasezantsi waphansi akabi nomoya ophezulu sitheni kwenye ivideo eyedlule sithe sisazobe sikhulume ngesangoma nesanusi sikhuluma ngeqhugwane elibheke phansi elinekhanda elibheke phansi nelinekhanda elibheke phezulu okusho ukuthi isanusi yilona osebenza ngani ngomoya bese kuthi isangoma yilona osebenza ngani ngedlozi bese kuzoba linono okunyakatho nobani noningizimu okutshela ngokusobala ukuthi ubukhosi lobuya uphethe kona bokulingana ama-points amathathu layana ufike kube u-north of west kube u-center point kuzoba u-north of ilokuzana u-south of east u-south of east yes angithi siyavumelana yeah northwest bese kuzoba umlawulo oyidota
noma uyidoti umlawuli bese kuzoba yini la sekuzoba intombazane phela inkosazana ikuphi South of West okusho ukuthi ubukhosi lobuyana ubukhosi bukhandwa into eyintathu ubukhosi bukhandwa into eyintathu indoda umfazi zingane ubukhosi bukhandwa into eyintathu ingakho la amadoda enjani emathathu kufe ube yiqhugwane elibheke phezulu kube yiqhugwane elibheke phansi bese kuthi ke isalukazi lesiyana siyakhongozela sinenkomishi siyakhongozela ingakho ibona indoda ingafuni ingakho kungekho owesifazane onamadoda amaningi noma onesithembu ngoba yona yonke into yakhe yenzani iyemukela iyakhongozela okusho ukuthi izifo nokungcola uhlalaphi entweni enjani ekhongozele bese kuthi le yani iyavuza nje ihlale yenzani ivuzela kuphi kulo basin lo yebo kodwa konke ukungcola kusefeka kuphi kubasin bese kubonakala kanjani konke ukungcola kubonakala kuphi kubasin yebo kukhona ukungcola okuqhamuka phezulu kodwa kufike kuhlale kuphi la ingakho wesifazane kungavumelekile ukuthi abe namadoda amaningi abe nesithembu ingakho lo yana ezokwazi ukuba nesithembu ngoba yena yonke into yakhe yenzani yes phelile ungezwa komunye umuntu ekutshela ukuthi sinenhliziyo ezifanayo yonke lento ungayithatha ngenhliziyo awuyise emqondweni uphinde uyiphile ngomoya ukuze uzokwazi ukuyiqonda bese ethi siyalingana yebo kubalance uma ukubuka wena kodwa imfihle phakathi ayinjani ayilingani kuyalingana mawubheke ngamehlo asemhlabeni kodwa mawuzobuka ngeso lomoya uzokwazi ukubona ukuthi kunemfihlo ethile ngoba nabo ububi bukhona kuphi eqhugwaneni enjani eliphezulu kodwa kuncane ngoba ngisho nakuPrices la madolphino wabonayo khona elimhlophe khona enjani elimhlophe linechashaza elimnyama elinjani elincane kodwa ubumnyama kulo dolphine elingezansi elinjani buningi lunechashaza elincane enjani elimhlophe okusho ukuthi nobumhlophe bukhona lapha kodwa abubuningi uhlala kwenzani lokho uhlambuluka kanjani na le yamvula ehlalina ihlambulula lo bhesi ohlambululekayo uphinde unjani ungcole mhlambe ngeke baze bangizwa ababukeli beSolomoya TV ngoba sekujule kakhulu ushilo wathi abebehlale nepen phansi nale nebhuku ngoba manje sesenzani sesijule kakhulu sikhuluma eMpumalanga eNtshonalanga eNingizimu neNyakatho sikhuluma ngalabo bantu labo sikhuluma ngamagumbi umhlaba uma siqala sikhuluma ngamaqhugwane sikhuluma ngamagumbi umhlaba babukeli cela ni like ni subscribe ukuze sikwazi ukusenza lesi studio kube iyonke lento sidingayo last ni whiteboard sidinga i-smart board sidinga ikhabethe sidinga camera noma esingafanga whiteboard i-camera ezobuka ngala abeyibhala yonke lento umkhulu ngibe yebo lonto sidinga yonke lento babukeli ngoba ukuze sikwazi ukuthi sinishayela ama podcast hayi lama videos lokusebenza sishaya podcast ushubile manje ngoba manje sekujulwe kakhulu kulonyaka kuzojulwa kakhulu ngoba ulwazi lomoya selujulile nalo lusigijimisa phezulu kakhulu ngeke usithole manje sokhuluma abalozi ngoba khona umndawe kodwa manifuna ukubuza ngalezo zinto ngoba izinto esezangena la ekhanda zanimosha singanichazela nje sisenze ivideo sithi hayi khona umuntu okhaleni lokho za ngoba ngibona nje bahlale bekhala ngenkanyamba babe inkanyamba mkhulu awusichazele ngenkanyamba mkhulu awuchazele ngenkanyamba angazi ukuthi kahle le nkanyamba yayivelephi le nkanyamba kodwa ke siyochaza ngelinye ilanga ukuthi kuza kanjani ilwane lezi eyivelayo kodwa nje
amaqhugwane amabili bese kuba ubukhosi bamanono inyakatho neningizimu. Sizokhuluma ngamagumbi amane omhlaba, imfihlo noma isithunywa samagumbi amane omhlaba, izithunywa zamagumbi amane omhlaba. Siyowenza-ke upart 2 bese sikwazi ukuthi sigijime siyobamba umhlaba uhlangene, ngoba amagumbi amane omhlaba umhlaba unjani ohlangene, isithunywa somhlaba uhlangene. Upart 2 wale video yamagumbi, isithunywa samagumbi amane omhlaba. Besisachaza umsuka wamagumbi amane omhlaba, sesochaza imimoya ephila khona, njengoba sichazile nje ukuthi umama uphethe okuningi okuzokwenza okungcolayo. Loyana okwakho ukungcola ufihlekile kuncane futhi, bese kuthi laba abanobungcwele ngoba bakwazi ukuhlanganisa lo onguMpumalanga nobani uNtshonalanga bobabili. Sesichazileke lokho, sithi-ke akwesiyibambe lapha ababukeli beSolomon TV, siyibambe nje bese siyiphilisa. Liqhubeke njalo-ke nelibukele iSolomon TV njengoba sesibambile. Amen. Mnguni khona ufuna ukukhuluma noma ufuna ukubuza? Hayi babukeli, la ukhuluma iqiniso, la sizofunda, la kuzosuka inkungu, kusemsusankungu la sikhuluma izinto zesithunywa la. Yebo. La singamakhohlwa la. Sikhuluma izinto zemfihlo thina. Sikhuluma lezi zinto abantu abayithatha lula zibe zijulile. Sikhuluma izinto esekuqanjwe ngazamanga sibeke zibe yini iqiniso. Sizolungisa umoya thina la. Azile ukuzolungisa inyanga, azile ukuzolungisa nina iguli. Sizolungisa umoya ngoba into ephila kini nize niqamba amanga nina inyanga ingoba kuphila umoya ongahlambulukile kini. Nina nize nigule nje nikuphila umoya njani ongahlambulukile ngobani kini. Thina sizolungisa umoya qha. Yinto ezoyilungisa la umoya. Asilwi nani thina? Asilwi nani silungisane umoya. Iso lomoya lizolungisane umoya ngoba likwazi ukubona ekujuleni kwani komoya. La emsusankungu sikususa inkungu kuphi emehlweni ukuthi ubone ngokusha, okusho ukuthi izinto obewutshenwa zona kuthiwa zinje ayisiyo lento oyicabangayo, zinje ngoba sizoyivundulula kuSolomon TV emsusankungu waguqungene. Kuba njalo, kube kanjalo babukeli beSolomon TV. Nijule nje kanye nathi. Siyanicela kakhulu ukuthi nisubscribe, ni-like, ni-share. Wonke lama button akhona ngoba asiza ukuthi i-information idlulele phambili. Mkhulu, ngiyacela nathi ukuthi kukhona abantu la abafuna ukudonate, yebona bafuna ukudonate. Sofaka le nto leyo kwa YouTube ethi donate. Noma ufike wenze njani, just usende mkhulu. Even if uyasho ukuthi hayi mkhulu kahle into engiyifunayo mina yilokhu, bese usende leyo mali leyo for that particular thing. Niyazi mkhulu, ngiyabona ukuthi yini eshodayo, ngiyabona ziningi izinto enizaziyo nina neniyibona uma ningena ezitoro ukuthi zingalisiza iSolomon bese ufika nazo. Ngeke bafethu sihlule abelungu nabantu lezinye inhlanga zabantu. Khona umunye nje onginike i-terabyte engaka. Uyayibona-ke i-terabyte engaka mangifika lapha eMpumalanga omunye umfowethu ebengifikele kuye wanginika i-terabyte, wanginika istand secamera. Uyabona? Iyasiza leyo. Kuya ngokuthi wena u-affordeni noma ubone iSolomon ungalithengela ini. Siyabonga mfowethu lapho eMpumalanga ukusikhumbula nathi ukuthi sikhona ngoba ufuna ukubona lolu lwazi luqhubekela phambili, nathi sigqugquzeleka si-encourageka ngani ngesilungu. Siyabonga kuwe mfowethu lapho. Amen. Amen mkhulu.